Comrades, Commander Morning. Comrades, asiqhubeke noku-invite ama-sub-regions, ama-zone under MK Labour Desk. Sizobe sine-summit tomorrow eqala ekuseni ngo-9. I-summit yethu izoba u-2 days, 20 and 21. Comrade, sicela bonke abantu, at least each and every sub-region and zone, kuze abantu ababili. Kuningi esizobe sizokufunda, and also sithole namakhadi e-membership MK Labour Desk, so that when you go to enkampanini sazi ukuthi kuye umuntu we-MK Labour Desk. Siphinde sikunikeze nemvumo ke ukuthi ukwazi ukunegotiate nabaqashi ngokwe MK Labour Desk, incwadi ekuvumelayo, because njengamanje sikwi-crisis enkulu kakhulu. Namanje nje kuseni I receive a call ePhoenix ethi kukhona umuntu oyibiza nge-MK Labour Desk ofika asebenze nama-China nabantu, emva kwalokho abuye azolanda imali ema-Chineni. Iqhubeka inhlupheko yomuntu omnyama injengoba injalo. Lowo muntu nginalo igama lakhe futhi unesikhundla esiphezulu kulezi zinto eziqalwayo, kodwa ke ngithe ngoba ngiyafuna ukuthi ngibuye negama lakhe liphila, bese ngase ngicela ukuthi bangisendele i-footage yalowo muntu, ngiyayidinga, so that bazoma abantu ukuthi bahambe bangene ey'tolo ngesifuthefuthe engathi bazosiza abantu kanti bazofuna imali. Kukho okwenzakile-ke ePhoenix, ngikhuluma ngento yamanje entsha eyenzakele. Ngithe abahambe bayofuna ama-footage, ngizoyidlala so that niyeke lento yokuthi kubo ngathi ngi-wrong uma ngithi abantu abayeke ubugebengu bese bethatha lezo zinto bacabanga ukuthi izona ekufanele bayilethe kini. Okunye futhi ma-comrade, sinento la very critical ethi abantu njengamanje bokufika bayaqhubeka bayanezelwa kuma-companies lawa kade sibuka sinezinto ey'ningi ekuthiwa zizokwenzeka, abantu bakhuphula ithemba. Njengamanje abantu bonke babuyele la kimi bazokhuluma ngezinto ekade ngingahlangene nazo. Kulungile-ke ngoba kuyabonakala ukuthi hayi uNgcobo mumbi, ngimubi, ngiyavuma, ngimubi, kunina nonke futhi ngimubi. Umuntu-ke into emgezayo iqiniso, liyongeza iqiniso, nibone ukuthi lento no ayiqali into ingekho into ebalekelwayo. But-ke siyothula-ke sibukele ngoba thina okwethu sayitshela ukuthi sizosebenza. Kukhona-ke intombazane, ngizoyisho yona ngegama ngoba isigijima-ke manje ifake iskibha-ke se-Sanfosao-ke baze bathi singcolile, ekuthiwa impofu, inama-dread, ihamba-ke manje, sihamba yodwa-ke yona-ke, iyaqenqgeleza. Kuthiwa uSibongile igama layo, Ntanzi, Sibongile Ntanzi. Le ntombazane-ke ithi isebenza kwi-Sanfosao-ke, ifake iskibha-ke, iyagcwaneka-ke kuyo lonke lelizwe. Ithi ihamba yodwa nje, ithi ifuna yona umqashi, ifuna umqashi lapha, ihlonipha injani, fike laphana yehlisa igama le-union ngendlela emangalisayo. Sizodila-ke nayo, nakhona ngicela ama-footage ngoba sengizokwenza manje ukuthi umhlaba wabantu abagangayo ube very difficult, and ngizokwenza ukuthi uma umuntu sithola ukuthi uyaganga sivule icala.
ilonto esizophila ngayo manje ukuze bama abantu jaha ukuthi bayi-MK Labour Desk noma bayintontoni kanti bajaha ukuyokwenza ukungcola noma ngabe kuthiwa ukungcola kwayiphi inhlangano but uma ungcola nje ngento yabasebenzi ngoba iyabuya ize kulento ye-MK Labour Desk sengibonile ukuthi nihamba ninukisa nishiye nihambe ninukise nishiye so kubalekile ukuthi siyiprotecte lento yesithunzi somkhonto noma ngabe kuthiwa abantu bacabanga ukuthi lento iwumdlalo akuyona umdlalo impilo zabantu lesi mawukhuluma ngabantu abasemsebenzini ubaqedela umsebenzi uthi uzofaka abanye abangekho emsebenzini nabo ungabafaki uyabona ukuthi siya ngokuya sithi sisebenzela abantu kodwa we find ourselves every day abantu beluza imisebenzi ngenxa yethu baluza imisebenzi ngenxa yethu because thina sithi siyabanceda kanti thina sibaluzisa imisebenzi so kunzima-ke kithina-ke ukuthi sizohlala njalo sidila nabantu esebe-rejectiwe sekufunwa abanye abantu nezinye imali no ngeke isebenze kanjalo nani nenisebenza nalaba bantu kufanele nibaqonde ngoba next time manje nami ngizowuvala lo moya wokuthi umuntu uzothi uma esehlulekile ukuhamba abeseyabuya ezala esebuya nomkhuhlane walento akade ehambe eyenze gijime egcogcoma enza yonke lento eyinkohlakalo ekhona so yilokho-ke nje ma-comrade ngicela sibe clear with that MK Labour Desk ikhona ayiguqulwanga ngoba ngeke uyiguqule into ongayazi nento futhi ongakaze uze ube yiyo MK Labour Desk ikhona and iyona eqale i-labor matter in the MK asikulweli-ke lokho sithi wonke umuntu we-MK akabe ingxenye ye-MK Labour Desk asebenza abantu ngendlela eyiqiniso kodwa uma ufuna ukuba isigebengu-ke don't come closer siyakuthembisa ukuthi don't come closer ngoba uzosithola isijeziso salokho siyabonga kakhulu-ke ma-comrade asiqhubekeni-ke kusasa asipheleleni sikwazi ukuthola zonke izinto ezizokwenza sihambe siyosebenza uma wenza into e-wrong kuvele ukuthi wena awenzi lento ye-MK Labour Desk wenza into yakho siyabonga mandla